Kunesihloko engibhale ngaso lapha kwincwadi yami entsha esihloko sithi indlela yesintu. Ngilobile-ke bafowethu iy'ncwadi ezifundisa isintu, angixoxi inganekwane kodwa ngilekelela kakhulu abantu ukubaphendula eminye yemibuzo abanayo ey'nkingeni ezithinta isintu. Incwadi yami yokuqala isihloko sithi sithini isintu. Amavahle abahlosile incwadi yesibili, uyokhuluza ukhokhobe incwadi yesithathu. Indlela yesintu incwadi yesine enalesihloko lesi engizosithinta njengamanje. Uyakwazi ukuthi uzithole zonke le ncwadi ngokuthi ungishayele kuzona inombolo zami. Uyangena la ku-bio ungithinte naku-WhatsApp. Zizonke 1,200 rand uma ufuna sikuthumelele. Uma uzofika ema-ofisi wethu zu-1,100 rand. Namuhla bafowethu ngifisa ukuthinta indaba yomuntu owumlanjwana ohlala kubo. Ziningi-ke izimo ezingenza ukuthi uthi uzalwa intombazane bese uhamba uyohlala kini. Uzokhumbula ukuthi omunye wathi etholakala abazali bakamama wakhe bathukuthela kakhulu, bamxosha umama wakhe. Omunye bengamxoshanga kodwa base bethi ingane abayifuna ihambe iye kubo. Wabe sethathwa kanjalo-ke wahamba waya kubo. Ziningi izizathu esingazibalula ezenza umuntu ukuthi agcine sehlala kubo kodwa ebezalwa intombazane umama wakhe engaganile. Lo muntu-ke omunye kuyenzeka uthole ukuthi uzofika nje eney'nsuku ezaliwe, omunye afike ney'nyanga ezaliwe, omunye afike neminyaka ethile kubo kade azalwa. Ahlale nje impela akhulele khona. Yonke into ayaziyo, wazi izinto zakubo, ayikho into yakomalume ayaziyo. Kodwa makuhamba isikhathi ngesizathu sokuthi isintu sakithi siyinhlonipho futhi abantu abadala balele izinto bona bazithatha ngendlela yabo, abazithathi njenganabantu abaphila enyameni. Uzokhumbula ukuthi ngenkathi lo wesifazane ethola lo mntwana abantu abamxoshayo akubi yithongo lakubo kodwa kuba abantu abaphila enyameni. Ngoba abantu abaphila enyameni bayakwazi ukuthatha izinqumo ngendlela yabo, bayixoshe ingane bathi ehambe iye kubo. Kanti ithongo kulona akukho konke lokho ukuthi ingane kufanele ihambe iye kubo ngoba ingane izalelwe ekhaya kufanele ngabe ihlelele ekhaya. Konke lokho kuze kubonakale ukuhamba kwesikhathi lengane isihlala kubo kodwa